Sesikhona siphinde sikubingelele mbukelo wohlelo sikhona ukuthi sizokhuluma indaba zakho uyazi ukuthi each and every time isihlangene sibheka nje ukuthi kwenzakalani ezimpilweni zabantu abaningi abahlukahlukene especially when it comes to uthando. Lena ke igama leshow silibiza ngokuthi uStar wami mina ngingudlala Matifane Wilsononez, the next biggest thing la eMzansi. Mawukuthi uneyinkinga ezithinta umjolo kulula kakhulu ongakwenza uyas-emaila to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Kindly subscribe, like and also share this particular channel to abangani bakho, iy'hlobo zakho nakuwona wonke nje umuntu ongathanda ukuthi azi ngathi. Eceleni kwami khona usisesinayo njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi yini embeka lo osukela namhlanje. But before sikhulume naye ngifuna ukuthi ngikucacise ukuthi njengoba nimbona ekanje simply because into azokhuluma ngayo uthe ijulile, isensitive and ufuna ukuthi afihle isithunzi sakhe. Nakubo kuyakholwa abantu abamaziyo bangaloke bekhuluma indaba zakubo. But ngoba into emphatha kabi usethi akayidlulise sizama ukubona ukuthi ihamba kanjani. Dadewethu nayinto yamahhala. Kunjani mama? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngithe nguMatifane igama usisesinayo ubani? Ukhuluma noNaledi Dladla. Naledi Dladla. Yeah. Siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe Dladla la ohlelwe namhlanje. Abantu abaningi meyabe beza la basuke beneyinkinga kakhulukazi ezithinta umjolo. Yini ekubeka la namhlanje because ngiyakubona ukuthi ubukeka futhi usayingane encane. Kwenzakalani? Well, into engilethe la namhlanje ukuthi ngizocela usizo futhi ngifuna ukuconfessa something. Okay. So into eyenzakalile ukuthi inkinga yami yaqala ngenkathi uma esanda kushada ubaba. Okay. All right. Uma imshada, which happens to be stepfather Sam. Okay. Umshada, I think I was in high school and okay. Ngingakhala. Mabeshada kube right nje afika ubaba kumina until ngize ngithole isikole for university. Asho athi angisibheke isikole noma ngasibheka noma ingabe ikuphi noma ingabe kude noma ingabe kanjani. Ngize ke la eThekwini ngizofunda angibhekelele ukudla yonke into imali ngisho efikile ufiyashiya imali kufanele ekhaya check ukuthi ngi-right yini yebo. All right. Kuthe ikhamba nje isikhathi aloke efika kahle. And uyilo muntu lothi mayifikile ke akushiye namahagi akuthinte nje njengomntanakhe. All right, sehamba isikhathi. Ukungithinta kwakhe kushintsha yabo? Kube ukuthi sengithinta ngihaga isikhathi eside nje stuff. All right, fine. Ngingabi nankinga. Ngoba vele uthatha njengobaba. Okay. Sihamba isikhathi kuyangifonela futhi angi-check ebusuku thola ukuthi uma ngaleso sikhathi usuke ngekho eduze kwakhe mntanami njani ngiyaphila sase ngizopheka ngikuphatheleni ngimchazele all right. Into engihlupha kakhulu ukuthi ubaba mina naye bese si-develophelene ama-feelings. Mind you ngicela ukubamba ukuthi ubaba wami ngisuke ngaluthana lento ukuthi vele uyena omncane kunoma. Fine nawe benakungifaka lo ukuthi hayi mina ngithanda wena uma wakho vele akanandaba nawe and stuff mina uhleze kubheka la. All right, ngingabi nankinga ngize ngitshele nami abangani bami. Sihamba isikhathi size sijole nje impela. Angibe so ujola nobaba wakho manje lo stepfather. Yes. Oshade noma wakho. Yes. Yo, okay. Correct. All right. Ngingabi nankinga vele nokuthi vele nasekhaya bangiboni. Ayikho vele ngibona ngila eThekwini. Ngijolele nje naye kahle sube right. One of the days ngingazizwa kahle ne. Mind you lapho sengenze second year wami. Ngingazizwa kahle ngimfonela ubaba ngitshela hayibo ucela uzongichecka and stuff. Okay ngimlinda azafika. Mayifika ngaleso sikhathi ngisambize vele nangobaba sengithi baby vele. Afike nje angifike ngiphathele izinto eziright ngiyazi vele uzongishela nemali. Ngimtshela ukuthi ngathi angisazizwa kahle and sekudlule nesikhashana esincane ngingasayi kuma period. Avela ashintshe nje ebusweni athi hayi shithi lento suyenza manje sufuna ungibhidlizela umuzi wami and stuff. Ngisho mina ukuthi akukho kanjalo mind you wena ungitshela ukuthi mina nawe sesi right and noma awunayo indaba naye. Ngishaqeke nje nami ngingazi ukuthi ngizothini. Bangangishiye naleyo mali. Bengihlezi vele ngazi ukuthi uyayishiya imali ahamba. Okay fine angifonela angitshela ukuthi there's another way we can do
ukuthi sikhiphe ingane then mase siyathula. Ngapho ngiyabona ukuthi okay, ekhaya vele kuyasontwa and sisindisiwe and abantu bayasazi. Ayikho enye into engayenza nami. I even went to abangani bami batshela ukuthi hayi bafethu seyishayile lento le akungaze ngibonakale because nasesikoleni uyahamba phela masuku. Sesibonakalisisa ayikho into esisazoyifunda lapha. Okay. Ngivume-ke nami kanjalo afika nje angilande angishiye lapho la ngishiya khona ahambe futhi. Ngenze kahle iprocess ngiqede. Kudlula inyangana ngibe ama-strange dreams nje ngingawa-understand ngathi futhi ngikhulelwe futhi phinde ngibone ngathi futhi sengathi sengiyoteta futhi. Ngizama ukumfonela at that time bese ngasafuni nokubamba ama-calls ami. Nasekhaya futhi angisafoni noma kade ngagcina nokukhuluma naye angisazi ukuthi ngenze njani nasesikoleni angisakwazi nokuconcentrate angisa-attend. Manje into ebengifuna ukuthi ningisize ngayo ukuthi at least ngikwazi ukuconfessa kuma lento and ngiyacabanga ukuthi uyena umuntu angasakwazi ukuthi angisize ngayo yonke lento ngoba isitefada sami nje asisangena. So uthe hambe yokwenza i-abortion. Yes. Wayenza i-abortion wakulekelela kwi-process ye-abortion futhi but manje ngoba sekwenzeka yonke lento useqhelile kuwena akasasondele kakhulu. Wayeseqhelile vele nangesikhathi nje se-abortion wasibona nje ukuthi akasahlangani akasasekho into ayifunayo. Mhlambe manje connection like as awusagoduka uye ekhaya so umuntu ohlelele eThekwini noma kwenzakalani? Awu mangigoduka mhlawumbe ngisuke ngiye kubangani bami makubo kwaphela sibuye sibhoreke nala esikoleni ngisa-concentrate. Ithi mhlawumbe mangishintsha indawo le ngisuke ngihleli kuyona mhlawumbe ngase ngibe right. Kuyifanele nje sometimes. So ukukhuluma naye into ongasayenzi nawe ndena at the same time ne-connection yakho nomama vele ayikho that ayikho that close because phela yena vele uyijayelela abantu la eshadele khona. Mhlambe mengabe ethola ngale ndlela-ke ngendlela omazi ngayo uzoba kanjani noma mhlambe ubonile ukuthi kungcono umtshela nje than ukuthi uye kuyena straight? Hey, ngibona ukuthi kungcono ukuthi ngize la mhlawumbe ngizakwazi ukuthi nami ningikhulumele naye ngoba umuntu vele omthandayo ubaba and ubaba washo naye ukuthi if this were to come out uyazi ukuthi umfazi wakhe uzokhetha yena. Eish. Yani so inamba zabo nazo zowu2. Senzele ukuthi sifonele ubaba siphinde futhi sifonele umama. Okay, cela usiphe inamba. Siqale nje ngalo ihuzu leli liyi-stepfather elathatha i-advantage. Baba lo. Yebo. Ngiyabonga. Okay, ngifayele ama-headphones lawa. So. Hayi, ziyakhala. Asame kodwa sibone ukuthi. You have reached the mailbox of. Hey, straight to voicemail lisuka nje. Phinde ngizame futhi. You have reached the mailbox of 0. Ay. You have reached the mailbox of 072. Hayi, okay. Shuthi asame yena uma straight. Ngizeshe kamama. Mambela. Wema, ishaje kanzima. Ngiyabonga. Sa. Yebo sawubona. Hayi kunjani ma? Siyaphila njani bhuti?
Ngiyaphila. Ukhuluma ke noMatifana. Owapho uMatifana bhuti? Ngila kumjolo show sis. Ngikhuluma nawe nje nginengane yakho la uNaledi. Hawu, esikoleni bhuti ngabe u-right kodwa la nikhona? Alright kakhulu ma. Ukuthi nje khona into afuna ukuyikhuluma nawe. Ngoba sithe siyazama ukufonela umyeni wakho but akatholakala ocingweni. Cha, kulungile bhuti ngamnika mengabe ninaye khona lapha. Lento lena ijulile ma. Mhlawumbe izodinga ukuthi la ukhona uwedwa usendaweni e-right. Hayi ngi-right kakhulu bhuti ngiyakhuluma. Okay, ready ukuthi ukhulume nawe mama? Yes. Okay, awukhulume naye ke nangu. Sawubona ma. Naledi, Yebo ma, njani? Naledi mntanami yini kodwa lokwenza ukuthi ungangifoneli uzongifonela emafonini abantu? Ngiyaxolisa ma. Ngani ngempela? Ukuthi bengisanento ebese ngangiphethe kahle ngala. Yini? Awubuye ingane ekhaya kodwa mntanami isikhathi eside kangaka. Kunesizathu ma, ingakho bengithi ngicela ukuthi sikhulumeni kancane. Naledi, Ma. khuluma. Ubuye ingane ekhaya isikhathi eside kangaka yini kodwa mntanami? Okay. Ma, nginenkinga lana. Yani madlala, khuluma mntanami. Inkinga yami uyaqala ngisanda kusuka lapho ngiza ngala esikoleni. Khuluma mntanami, angikuzwa ukuphi usenkingeni la ukhona? Cha, ngikho enkingeni. Inkinga yami ma ifaka ubaba. Ngicela nje Yini kwenze njani manje? into yami ithi la mina nobaba bese sinobudlelwano ebese sinapho. Angifindela ngikuzwa mntanami. Ngithi mina ma inkinga yami la enginayo la ukuthi angisakwazi ukubuya ekhaya ngoba nginenkinga ebese ngihlangabezene nayo la ngenxa yababa. Yini mntanami ngabe kwenze njani ubaba akafikela ngane zokulethela imali ngoba phela last week bengifuna ukuhamba naye wathi hayi sekuthengele into zakho uzokhambisela ifika ngani ku? Mabandla bengicela ukuthi uthathe isikhathi esincane ungilalele. Inkinga yami enginayo la ukuthi mina sinobaba bese sinobudlelwane for isikhathi eside ungazi. Hayibo! Ngiyaxolisa ma kodwa lento idala ukuthi Unobudlelwane Naledi nobaba wakho? ngiyaxolisa ma. Naledi, Okay, ngikusize. Naledi. Sisi? Yebo. Yebo bhuti. Nginonaledi lana ma. Uyasheka kuyimanje ufuna ukukhala izinto nje azenziwe umyeni wakho. Usothi bengafuni ukuthi aphumele noma aphumele emphakathini awutshele lento noma mhlawumbe uzwe ngabantu but ubefuna ukuthi akhulume nawe so that uzosimothi akabuye ekhaya azi ukuthi usamthanda njengengane yakho. Kodwa yena cha akekho happy. Ubaba wakho ummethisile wathi ngabe semmethisile wamkhiphisa ingane futhi. Hayibo wesondela kithi ubani uNaledi unzimanje mase siluNaledi ingane yami. Ngicela lokho. Impela usho njalo ma. Ukuthi uNaledi umithi ingane kanzimanje. Kodwa njengamanje ayisekho ingane because wamkhiphisa yona and wamhambisa ama process. Ningamnikeza uNaledi phone ngiye ngithi kumtshela ngithi uxoxa naye. Oh nangu. Ngicela ninginikeze uNaledi phone ngixoxe naye. Nangu. Ma. Naledi mntanami. Yebo ma. Unengane noNzimande baba wakho lobu uhlala naye la kwami. Ma ngiyaxolisa ukuthi izinto zasuke zashesha nobaba futhi wangitshela ukuthi wena ungithandi yena uzongiphatha kahle la. Kwaba yiphutha Naledi. Ngithiwe mntanami inyanga ezu9. Ngiyahambisa kini ngisiduba ngibuye ngiyokulanda ngoba ngikubona ukuthi uyahlupheka. Awunaso ngisicathulo, awunalo ngisipenti leli. Uyathi kuzongitshela indoda yami lemzini nami. Ngiyangizama khona amafakho nawami. Ufuna ukwathatha ngiphila. Ma ngiyaxolisa. Wenze njani Naledi? Sekwenzekile ma kodwa ngicela usizo lwakho bandla bangilale ebusuku. Naledi, sengibonile ukuthi lento ebekuthi uyayenza emakhaya uyiyona.
usubulela emathaveni uhamba ugqekeza yonke indawo usuzogqekezela umnyeni wami manje la ekhaya awazi ekhaya ukuthi siyasonda uzoyithini lento ebantwini ongitshela yona njengamanje Ma ngiyaxolisa kodwa ngiyazi ukuthi wena muntu kuphela ongasakwazi ukuthi angisize uyaxolisa naledi ngikuthwale nani manzi naledi ngakuzala uzalo sikhotheni engakwazi ngisho nokuthi iphentile imalini isikipa simalini ehlule ukuyisa esikoleni ngakulanda ngathi ayikulanda indoda yami wena usuzobona indoda la ekhaya le kade ikulandile niyaphumelana nithi niyofonelana iy'kole kanti niyazi ukuthi niyolalana le emahhotela Okay, ma ngicela wehlisa umoya. yazi baba ukho umoya ngizowehlisa ngihlazekile mina la ekhaya kuyasonta la ekhaya kusindisiwe lo uJoji uyobuyela kaba lo ngane lesishonile iyogeza ubani Kodwa ngithi iyogeza uba kwayena lo nzimande akawongitsheli loyo nto leyo so as umuntu okhulayo nosindisiwe ma ngithi uyakwazi ukubaleka kokuxolela. Especially uxolela umuntu ongekho ephutheni. yazi yangisazi ingane isikhole Cha, kodwa la mothi uyabheka umyeni wakho oluthi ingane ngoba isasencane. ikona vele lokho engisafuna ukubizwa kumnyeni wami mesika noma uma ukuthi naye lapho umqhubeni wenza lapho nobabili nobathathu nawe engikubala engingakwazi Hawu. ngitolo show ndini Mina ngicela ithathe leyo ngane uma ukuthi ikhona ifile babone ukuthi boyifihla la bazoyifihla khona angidingi kuleli gceke lale ekhaya awu ma sisindisiwe la ekhaya siyasonta thina sithanda nezinto ey'ngcolile ngizodinga le ngifishayo Okay, ngicela ma wehlisa umoya, phuza amanzi la ukhona, wehlisa umoya sixoxe kahle njengabantu abadala because lento ekugcineni kumele ilunga ngani. lo ngane nengabi bophisa umyeni wami incane lo ngane ukhulile wami umyeni nangabe abantu bangaphandle bayithathela phezulu mina ngiyithathela phansi ngibona sengena iveni libosha umyeni wami wenzeni umyeni wami Enye-ke asithi inkinga- sisabe esentsheni naso lapho esigqozula amathanga Cha, nangithi uyena osukela ingane wayitshela ukuthi angizoboshwa mina ngidedela ingane ey'koleni alandelwa yiso kalalwane noma umyeni wami mina kumele ngiphelele umnotho lo asaleke yena abe yiqhude la khohlwa ngoba ngamkhipha ey'hluphekeleni ngamletha egulini khohlwa umnotho manje into ebalekile uwena nengane yakho mina lento ngokubuka kwenu yiphi isolusini engingayithatha la njengamanje kule nto eyenzakalile cause ayikho bhente ekumele yenzeke into ekumele kumele yenze sihlale phansi kukhulunywe ngicela ngibuyele unaleki ilento engiyishoyo-ke nami ukuthi kumele nihlale phasi nikhulume as abantu abadala nibone ukuthi nimisa kanjani kule situation because ukulwa njengamanje akusebenzi le ndoda idlala ey'ngane nobabili idle wena yadla ingane yakho wesiyayimithisa futhi ingane yakhe yabo so njengamanje awumadini nje ebhuti abantu bangaphandle sebengitshela leyo magama angijulukisa ngingedwa kwemanje mase kumele ngisho enkonzweni into engizoyisho kanjani leyo ngoba phela mina ngiyakholwa mina cha ifihle enkonzweni ungayisho le ndaba le yaniqale niyilungise nina nobabili yabo unaledi indlela ayiyona njengamanje ungambona and iphi ingane bhuti iphi ingane ayikho ingane bayikhiphile and into eyenza ukuthi manje size sikutshele ingoba uhlushwa amaphupho anganisho njalo naledi uhlushwa amaphupho amabi so njengoba ehlushwa amaphupho nje useyabona ukuthi mhlambe lento kumele ayikhiphe ekhaya cause yinto angakaze ayitshele umuntu abanye beside abangani abakwisakle yakhe but nje manje into emhluphayo unako ukuphupha kabuhlungu aphuphe engathi ukhulelwa aphuphe engathi uyobeletha usethi cha akayilahle kwena cause nonzimande manje akasenzi ngiyakuzwa uthi last week ubuyitshela ukuthi ulethile ukudla nemali akazange ngazi kanjalo impela ukuthi umuntu ohlezi emlethela izinto mina makuthiwa ngiyahamba kuthiwa ngisale into ehlezisala ngidedela igazi engabi nankinga phela ngiyazi enganeni yakhe nami uye enganeni yami njengomuntu ebekade inakekela vele esehleli la kanti angazi ukuthi ugqezi baqale la mhlawumbe into iphutho osuke walenza ukuthi uthembe kakhulu i-stepfather ngengane yakho wakhohlwa ukuthi naye uwumuntu angazenza izinto because yabo njengoba nginaye la naledi ngiyambona like I can feel ukuthi ufila kanjani njengamanje inhliziyo yakhe ibuhlungu nalento ngisho engixoxela yona. Okay futhi ngiyacela ukugcina ngaze ngiwela ngikhona ngoba manje ngingedwa akekho nomuntu ongangitshela lento engingitshela ngicela ukunikezele unaledi ngikhulume naye ukuze lento sizokwazi ukuyisolve ngoba njengamanje ngingedwa akwayilo zimandi angimazi nokuthi uketha ngani noma ngihleli naye lapho noma kwenzakalani kahle kahle nje ngiyabadinga baba u2. Okay nangu naledi ma. Naledi mntanami Ma ungisazile uyangizwa ulihlazo mina ngakuletha la ekhaya ngoba naku sifune sobutha umnotho yabona ukhona
into ebengifuna ukuthi ube yiyona kodwa ngoba usuwenze lento ekwenzile mntanami iyeke buya ngoba iyakwehlula uyangizwa Yebo, ngiyakuzwa mahodwa ngicela ungibuyele mntanami during this week ngiyacela bandla nkosi yakho inzima nje ukhona engakophindela emsebenzini silungise lento engangiyazi nale sasindisiwe siyakhola Yebo. into engikhuluma kanjani nomphakathi nenkonzo inkonzo izothini ngizothini mangathiwa ngiyayibika Ma bengicela ukuthi bandla mangibuya ngalapho kuba ukuthi uyakhona ukuthi ungisize ngalento le ngoba nginamaphupha amami ngempela and kuthiwa kumele ingane angazi ngigezwe kanjani angizazi nami lezi zinto ngoba phela vele sikholelwa kuzona. lalela naledi angizwe njengamanje Yebo ma. la imina engaba senkingeni unzimande engaba senkingeni nawe ngobusebe bakho ngaba senkingeni yangizwa Yebo ma. ngicela njengamanje uma uthola isikhathi kwama ukuthi unaso kwakusasa mntanami ngicela ugibele ibhasi ma ukuthi awunayo imali yokugibela ungitshele njengamanje angisayidingi imali ezoqhamuka ngizima ndize kwena ngifakele imali uyangizwa sisenkingeni njengamanje lento le ngifuna siyilungise sobathathu ngoba mangathizi omunye wangaphandle singambona eqhamuka namaphoyisa uyangizwa angifune umuntu ozoboshwa la ngisafuna ukudla umnotho le ngawuzela la ekhaya ukuhamba kwanzimande yoboshwa kuphelela kwami kwezinto Inkinga yami mayiyodwa la ukuthi ma ukuthi-ke uba uvumelana nobaba mina yami into izobe siyenziwa kanjani. eyakho into sobe siyibona sobabili ekamerweni indaba kababakho yeke ubabakho ngizoxoxa naye ngoba kuningi okuzosilahlekela uyangizwa Ngiyakuzwa ma. nonzima-ke usazongikhokhela nje ngako konke lokhu asekwenzile ngicela ubuye ekhaya mntanami uyangizwa Yebo ma ngiyezwa. ngicela ungibuyele ekhaya uyeke indaba zokuhamba amakhamera mina nawe sizoyilungisa le nto uyangizwa Yebo. buye emndenini sizokhuluma mntanami yimbi into oyenzile inkulu singangena enkingeni enkulu kabi safuna ukuphila kahle thina So wena ma uthi ngisho ngathiwa niyayilungisa lento but umyeni wakho ngeke uze umyeke iloko kusho ngeze uloko ufaka umnotho. hayi ngeke bhuti ngeke kunzima kakhulu uma ngathiwa ngiye kunzima nje angifuna ukuqamba amanga yebo kubuhlungu ngempilo yengane yami futhi angazi ukuthi ngingayilungisa kanjani ngoba sonke lento iyasilimaza kahle kahle ehlazo phakathi engikusaba elenziwe ingane engayenzi ngakubo ihlupheka leyo ngane leyo yakadadla leyo ngane mina ngihlala la kanzima nje la ngaganela khona so akwazi ukuthi ngalanda ingane yakadadla ngizoyelanisa nabantu leyo nzimande ngoba sengathi ngadayisa ingane yami ingakho ngithi lento uma silungise sobathathu sihlale phansi ingaziwo umuntu ngoba uma ngathi ukhona umuntu ezwayo ingagcina isingena abantu abaningi Yo. Angazi nanokuthi ngithini ma yazi indaba yakho. Kodwa manje engicelayo nje bhuti ukuthi ngicela ningibuyisele unaledi mhlampe nani-ke njengabantu bomthetho seningaba-ke khona uma ngathiwa le nto siyayikhuluma ngoba inzima ngampela ingaphezulu kwamandla ngoba nami hhayi sengike ngize ngininye kunzimane but lo muntu uyambuka ukuthi akathembekile kuwena as much as mhlawumbe uthi ufuna umnotho wakhe uyabuka ukuthi akathembekile kuwena akathembekile emndenini mhlawumbe uma ucabanga nje njengoba kuvela unaledi manje zingaki ezinye iy'ngane ey'ngavela zisho the very same thing aziluthe ngayo ngiyawubonga bhuti yakho lowo mbuzo ngoba usengikhombise likhulu kahle kahle mese ekwazi ukubamba inkukhu yala egcekeni akwazi ukuyiphosela umbili futhi ziningi iy'nkukhu zangaphandle efike ey'biza nazo eziphi umbili njengoba ngithi ngifuna efike sihlale phansi sidikidele nto umuntu angaphandle engabikho ingoba kahle kahle ngifuna iqiniso lokuthi kwayona le nto yaqalaphi yaqala nini kwakwenze njani uyiqala esikoleni because uyasho ukuthi e-high school ubemkhonzile mthengela izinto yonke into ihamba kahle ngiyashiwa nje ngishiyelwe ukuthi ngingaboni into eyenzakalayo impela ubedle endala edle encane ingane yami ngicela ingibuyele lapho ngoba isadinga ukuhlala phansi ngoba uma ngathiwa abantu abaningi amagcekeni ami nje into ekuthiwa amaphoyisa into engakazi ingene angifiseli muntu futhi sibonga ukuthi namanje nje ube nathi la ufaka imask so abantu ngeke bakwazi ukuthi bambone kodwa nje ngiyacabanga ukuthi njengoba uthembisa ukuthi nizohlala phansi as umndeni niyikhulume le nto kubonakala ukuthi ihamba kanjani ngiyamdala phela unaledi futhi no sizolungisa nje kahle sibambane la kumele sibambane khona siyekane la kumele siyekane khona njengengane yonile ngeke ngize ngilahle ingakho ngithi nami unzimande angisoze ngamyeka loyo ngcono ngizombuyisela ubokodlala okay bakukuthi kanjani
Okay, ngithe mengabe ngikhuluma lana naledwa veza ukuthi into ade emtriggerisha ngayo ubaba Nzimande indaba yokuthi wena vela umthandi uthanda kakhulu yena nanokuthi anibonani nawe then njengoba nawe kade usho ukuthi imali ubuyithumela ngapha kaNzimande mhlawumbe isizathu esenza ukuthi wena ube away enganeni yakho kangaka yini? Uyabona bhuti, bengithanda ukuthi ingane yami ngigcine sengifikile kuyona. Kodwa ngesimo sokuthi ngithandana nomuntu asemakhaya osazi kakhulu isintu ukuthi hlala mfazi wazi, hlala mfazi ulusa inkomo la egcekeni, hlala mfazi uvule amagceke. Mina ngihambe ecela ingane esikoleni uzofika utshela ingane amagama amaningi igcine ingasakwazi ukufunda. Njengomuntu engafundanga, ngifundanga-ke mina esikoleni nje into engayanga. Manje kwathiwa ngizokhuluma kuze kudlulele. Ingakho bese ngithi hayi ongcono kwengihlale phansi. Mawukuthi yanelisa-ke ingane yami izongifonela ingitshela ukuthi ubaba akafikanga nokuthi nokuthi. Ayikho into ebingiphatha kabi ngoba ibingakaze yangitshela ukuthi khona into engayitholanga. Mhlawumbe ubungasoli ngisho sekuphela isikhathi because uyasho naleda ukuthi anibona abantu abaxhumanayo ngisho emafonini isikhathi esiningi iyaphela isikhathi esiningi ningaxhumanile so ngisho ukuthi nje ayifoni kuyimanje ayigoduka awuyibuza ukuthi ngaze ingane yami ayibuye ingane. Ngizokutshela-ke wena boss. Unaleduke wahlala emakhaya angithi before ngoba sefike kumina sesewukhulakhula. Ngathi mangimisa emakhaya ziningi kakhulu istory ebengizizwa yize bengingathembi njengengane yami. Ngithi mangibuza ukuthi ingane yami yashoda ngesicathulo yashoda ngephente ekubeni la ekhaya nikhona okunakho. Bathiwa asikwazi ukuthengela ingane elala emathaveni. Ingane evuka endlini ingekho. Futhi la ikhona iyakuthola lokho akufunayo. Ngangakulalela-ke mina leyo magaba ngathi kulungile ingane yami ngizoyithatha until ngize ngiyibone ukuthi iyona yini loyo nto. Mayifika ingane yami la iphathe kahle egcekeni. Ngathi hayi kulungile ngiqhubeka ngiyise futhi esikoleni ukuze ngizoyibona umqondo wayo. Kahle kahle bengingakabi nothando enough for yona. Bengisafuna ukubuka lezi zinto ebekuthiwa uyazenza. Ngoba bengingakaze ngihlale naye phansi ngiyikhulume loyo nto. Kodwa into esingivezelile phakathi kaNzimande noDladla ingane yami engiphoxile. Ingakho nje ngithi kunzima ukuthi ngikhulume efonini into yokuthi nje sihlale phansi ingichazele kahle nje. La ngempilo yakhe from start nginayo ngingekho nayo. Yebo ngizobukela njengomzali wrong ingane engayithandi. Kodwa nje imisebenzi yakhe ayenzise kwengane. Ingane esazaziyo ukuthi ifunani. NoNzimande ngiyamgxeka nayo yinuku lendoda. Into ekhushuzela ngesisi ukuthi ngalala nengane encane kanje. Kulungile ma ngiyakuzwa angithi uzobuya umntwana ekhaya nikhulume naye nibone ukuthi nibekanaphi. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga bhuti ingane yami ngicela ngibuyele ekhaya silungise izinto. Ingane yami leyo umyeni wami lapha. Okay ma siyabonga. Ngiyabonga bhuti. Hayi ngakhipha sisama-headphones. Shuthi kuyi-must ukuthi i-episode ne-episode yalolu hlelo iphele nginje because yambalwa kakhulu phela ngiyi-happy manje ziyakhala lekhaya. Kulungile bafethu ni-subscribe ni-like niphinde futhi ni-share le channel Umjulo Show. Hlangane kuma-episode alandelayo. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.